Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Hey yo, it was Gucci. Hey yo, what's Gucci, man? 2026, man. What's up, brother? Shitty, brother. Man. Yo, dog. Yeah. I see what's Gucci, man. What's up, brother? How did you enter? Hey, we entered. We entered amazing. You entered now. Nah. Yeah, man. We're inside, man. We're inside. We're here in 2026. I hope you entered well. Now, Exactly. This year we speak only English on this show. Yeah. Uyangjolela. Yes. Yeah, but singasikhuluma isiZulu. Hey, why are you saying that in Zulu? Oh, they said we must not speak Zulu. They said we must not speak Zulu in this show anymore. Man. Because there are people who doesn't understand Zulu. Yeah, dog. But And now the team doesn't want to put subtitles. Exactly. So now let's just try to. Yeah, we are forced to speak English. Speak English, man. Ish, Shaka would be angry. Yeah, Shaka is definitely Shaka will be angry, man. Ish. But now we have to eat, man. It's work. Okay, but Shaka will be angry. We have to chow, Shaka. Please forgive us, man. Yeah, dog. We have a situation here, dog. Yeah, what's the situation? What's the situation? Yeah, we have two girls here. They are crying. Crying, very crying. They cry. Yeah, they're always crying. Yeah, everyone that comes to this show, they are crying. They are crying. Ish. No one is not crying. Ish. No one is not crying. They are crying. No, ish. No, man, crying. No, girls, don't cry. We are here to help you. Yeah. No, bafethu sanibingelela igama lami uVusana aka Mavuthela. Angihambe ngedwa futhi niyazi ngihamba noMusa uMsasa uDr M bafo hamba kahle. Yeah, siyantumela sinibingelele sinamukele ku Aza TV. Sesibuyile singodokotela bothando 2026. Lento ebenzeka ngo2025 sisayiphinda na2026 ziyakhala abantu bayasibhalela bayakhala ubufebe bugalo. Thina singodokotela akasilithatha uhlaba. Mina angazi ngoba kuzi Valentine nje ukuthi abantu kanti yini. Hey madoda. Hayi, kuyobonakala khona. Hayi asazi iyobanjwa hewele nayo nge14 February. Iyobanjwa hewele nayo nge14 February asazi. Kodwa sizoyilungisa iCountry kose kushaya i14 February abanye abantu bebe sebe right nabantu babo. Omunye umuntu yobe sebonile ukuthi no man bengisendaweni e-wrong. Angisuke la. Nye kwenye indawo. Ungaze udla into zabantu kanti uyazi ukuthi lo muntu benza isilimi. Big question. Wazi kanjani ukuthi umuntu wakho uyamthanda? How do you know that you love your partner? Awubhala lapha ngezansi. 50 marks. Wazi kanjani? How do you know ukuthi you love your person? Wazi kanjani? Wena. Ungasho ukuthi ungasiphenduleli ukuthi wena because uyangithanda. Because ungithengela izinto. Wazi kanjani wena ukuthi yazi ngiyamthanda lo mfana lo or yazi ngiyamthanda lo bhuti or yazi ngiyamthanda lo sisi. Wazi yini lekutshelayo wazi kanjani? Ubona ngani ukuthi uyamthanda? Because abantu abaningi vele uvusi mawubuka kahle baningi abantu abangazi. I know it's fine. Isibizo mhlawumbe bayazi bazositshela. Cela nisondele Nkosi yami bosisi bami. Nazi nabahle onyaka nomusha. Oh my god. Awuqonde noma qonda na. Awuqonde noma qonda. Sanibona. Sondela nje ma ungasazi. Angilumi Nkosi yami. Sondela omusha okay Nkosi yami. Mina ngiyengiqhawuleke. Cha unyaka omusha wasiyashintsha asaqhawula manje. Yana ngapha. Ufuna ungiphenda ngehagi. Yini usumuve on yini wasuba wakhuleka kangaka lapha kumahagi? No. Move on. Yes. Move on. Shuthi umuntu ezenze ngayo usafuna ukunike ithuba. Yeah. Safuna ukunike ithuba. Siyami.
ngicela usuzwile kanjalo ukuthi basayimesela ukumnika ithuba ngapha ngoba inkinga yeni ngiyayazi nginizweni same lapha ngizwa la ehlombe ukuthi nina niphethelwa indoda banqile akunjalo Kunjalo. hawu khulumani nina bakhulu khulumani labo bakhulu umoya khulumani le ndoda nifuna ukuzoyala yanicasula akunjalo Yebo. awu uyaphula lapho manje hey wena ngiyayizwa lento no bafethu sajabula ukuba nani sajabula ukuthi nisibhalele nisithembe ukuthi singanisiza ngale ndaba le siyathemba ukuthi ningene kahle onyakeni yonke into right and lento eniyenza nje manje nisibhalele ngoba ngifuna uqala unyaka kahle une clean slate ufuna ukuzazi ukuthi ume kuphi na ufuna ukuzazi ukuthi ume kuphi kuthi kushaya uFebruary uyazi ukuthi usingili noma yumengili Yeah. by the way khona la siya khona kuyamengili ngazi nge14 February igama lakho bani sisi Hayi igama lami Candy. Candy Yes. Oh. It's AKA Candy. Ngusne. epasini ubhala ukuthi aka Candy No, everybody knows me Oh, Candy, okay. you know. But usne la sekhaya ngaligcina ngisemncane. So I'm Candy. wawuna ngaka ugcina usine Hey, for sure 4 5. so nasekhaya bangibiza Candy. no baba bakho kubiza wonke umuntu My whole malume family nje. Candy Yes. oh mana mhlawumbe shuthi khona into leli gama wenzani ngalo mhlawumbe uyacula or mhlawumbe igama lakho nje owaziwa ngalo or no TikTok oh Yeah, it's just a nickname. I do also have a stage name. I sing actually ngiyacula yabo. I'm an artist. Iziningi izinto ebengizenza so ngakhula kuthiwa uCandy. Ngizwe voice. So but my stage name is Gucci Perry. Gucci Gucci Perry that's why you say what's Gucci Isho. kade ngizwa Ubezwe amahlobo. ngizwile ukuthi khona uGucci la manje weGucci umbhobho mesingawuthatha siubhekise ngakuwe ushayela umuco ungashayela noma umuntu nje owodwa Eh. usiplace ku 2026 Okay, I can do a chorus of a song I just released. okay Okay, so it goes. Arena skachampi savana badlala kaskafti. Okay. Arena skachampi savana badlala kaskafti nale bakari yakwatis sibeqala go champis yeah no dolly asithanda nasjolly snapback up ayihlome Ayibo. too much so qame Kubuka, mama. icrush yami yangisondela Ayibo, oko nazo-ke you my yo hayibo Aka, you're my yeah. Aka, you're my Ay, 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 yeah. ay. Ngazodlala ngemali, thina ready ngeplani. Kwaze bayikopele yazovuza umbona abantu Hayi. abaphetha kule ngoma uBig Zulu mase ngena ngale voice yakhe Eyawu. hayi cha ngizwa nje uBig Zulu yabona mengena Yeah, lapha ngashaya yeah. ifeature emnandi kabi no ucula kamnandi Very seswami beautiful. uthe ubani i-stage name utholakala Gucci kanjani Perry. abantu mhlawumbe befuna ukukubiza wara utholakala kanjani ama Okay. details wakho nje I'm Gucci Perry on all platforms. yeah ngicamthu le mic ngiyezwa Oh, kahle. oh, Yeah. yeah. I'm Gucci Perry on Ngasondela all nje, anginankinga. platforms and my booking details is ikhona lapho on Facebook, TikTok, Trends, Instagram, Gucci Perry Vilakazi. Yeah. Pelepele. pelepele Awu. hawu pelepele Cula kahle le sis. ndoda yakho iyalazilisa lento nalo ngoba ibhayiza nje I don't think he cares. Nkosi yami uyokubona usufamous usunemali usuhamba ama-event bese efuna lokho ethi kwakuyintombi yami le SSA. bese bemphikisa uthe unamanga wena Tuveze isithombe ngithonga amanga awutshela isithombe Asenazo ley'thombe. amanga qambelana mama Hopefully. no hayi no ngiyakuzwa sisifami right Right, but na Nkosi yami igama ubani nomthandazo. nomthandazo uthandazela mawuzana I did. namanga Yeah, ngithandazile. uthandazile Yes. ubani igama lomfana lo Usifiso. Usifiso Yes. uyangigila Yes, yes. So nomthandazo usifiso ngoba egila nina how long nithandana yini owayibona ngaye wayithanda and uyimisele ngani bese ngayo usifiso It's been 11 months manje. Next month it's 1 year. 1 year Yes. this month Ngithanda indlela ayikuyona. Yeah. I think nabo height singaba lapho yabo ngoba I'm a big girl. Uyangibona nawe ukuthi nganani.
Ubona novosi. No, ngasho ukuthi ngimude manje. Yeah. So naye i-height. Oh, naye umude naye. Yes. Umthandela ukuthi mude noma mhlawumbe. Ngimthandela ukuthi mude. The way ayona ayi camera manje uyangiphoqa. Yakuphoqa ne. So utsena 11 months. Yes. Nithandana. Akwazi usola ama red flags or something ukuthi lo muntu ngathi usenomunye umuntu lapha isikhona or something. No, before bengenanto, but I think 2 months, some weeks. Umuntu akasa answer ama calls wakhe mayinami makungena ama calls akaphendula ama phone. Yeah, and When you bonaye Christmas makuthiwa 5 3 2 1. No, wasuka before that. Usuke before shout off. Usukile. Yes. Kanjani I understand. Like uhambile athi he's rushing somewhere. Oh, beningekho ndawonye nje ngonyoyi. Okay. No ngiyakuzwa my sister. Kuchi Ken. Bahle bizayo. Isho. Ufana nomuntu child. Yeah, I get that. People say that a lot. Even I don't the know voice, why. I don't get it. Omunye singasho nje ukuthi I love ingane her. yakhe enhlamba sazi. Yazini ngakujabulela lo. Yeah, tell me la face uSifiso lo because I guess now uze ngoSifiso. uSifiso Yeah, nina how long exactly. how long nithandana yini yakuchaza ngayo face njengoba usothola ukuthi nje manje uSifiso unomunye umuntu and uyimisele ngani bese nje ngoSifiso njengamanje. Okay, Sfiso we met, I think 3 months back in a couple of weeks. I liked his energy, you know. I liked his energy, the way he treats me. You know, he always takes me out. You know, he makes me feel really, he makes me feel really appreciated. Okay. You know, so yeah, I was hoping that we could build something nice, have kids maybe one day. As abantwana. Yes, no, but abantu most of my artists bethu angazi nokubabona ngathi ingane ngathi bafika sizobaphazamisa kwi career izo moshi waste the way abuka ngakhona so yeah kunzima uthanda umuntu oyi-artist. Yeah, true, but you know it's all about planning, you know. My plan is to have a family before I go, you know, up there and stuff. So yeah, You want to have family before kwenzakalani mama? Before ngiphumelele yabo in the music industry so that I know ukuthi ngisebenzelani because you know having a family makes so you believe ukuthi into engakupusha leyo ukuthi yes, it makes you a better person yabo, a responsible person. Wow. So naye he comes from a good family, so I assumed he's a good guy. So yeah, we are here. And in terms of yini intengi lokhunjana no, I don't deal with cheaters. Okay. So utseni how long ni ndawonye Tandana for how long? 3 months. 3 months. Nina 11 months. 11 months. So uma ukukhuluma naye uma approach or something into kanjalo awuzange umbuze mhlawumbe ukuthi unayo umuntu into kanjalo azange ajampise ukuthi wena ngazi usunomuntu the way behave ngakhona nani into kanjalo. Yeah, he I never thought he has a woman and he never gave me a reason to ask. Or Sole. And I think I once asked him at some point and he said no. He was just about getting me, you know. And he comes from a family, so I never assumed, because if you have a woman, you should be staying with your woman at that age. You know what I'm saying? You should be building something. It's not that old, but she's at a proper age to start building. You know. Yipi proper age? Mhlawumbe asazi la sasisele nje. Yipi yokuqala ukubuild? Now, personally, I believe on your 20s. 20. You must figure yourself out. Like 20, like early or late. 25 or before 25? Especially for women, early, and then for men, ngale, 25. It's cool, you can play a bit to tele, and then ngale 25, try to be serious. 30, you're supposed to build, ni plan and execute. 40, you guys are supposed to be enjoying your life. Ingane zitholakala kuphi lapha in between? I'm interested to know ukuthi ingane zitholakala kanjani ke lapha because ngizwile ukuthi uthi wena ubelievela ekuthenini ube nengane ekuqala and then you focus on the career. Lokho ade ukusho ne? Yeah, ngithi kule on these 20s you have a baby, you marry, yalobola, and then you focus on your career. Yes, no, the career is always involved. You know? Hence, I thought he was the guy for me because I like a guy who
like as a couple, I feel like we should uplift each other. Okay. Yeah, well, just because I'm with you doesn't mean my dreams should fall. Yeah. You understand? Okay. I like that about him. He complimented my hustle. You know, he would take me to events, help me out on some things. So that's why I felt like we are compatible. But things are like this. So. Okay. Yes, I really, yes, it's for the first time, ne? It's a very interesting topic. For the first time, ngiyaqala ukuhlangana nomuntu othi yena uyabhilivela ekuthenini ebe nengane, yabo, and then abe focusa kwi-career because most focusa kwi-career usunomntana. Don't you think mhlawumbe umntana uzodinga isikhathi sakho? Like your time. Hence you have to have a partner obambisene naye khane nizokwazi ukuthi Mele nibe nibambisane. team. Yes, nibambisane. At least masenifika kuma 40s enu sentsha ama vacation ingane ziyafunda ikhulile. Okay. You know. That's what I personally believe, you know. Okay. Yeah. I hear you. No, hayi ngiyakuzwa hayi niyakuzwa kakhulu my sister yabona ukuthi kuplaniwe la wena umi kanjani mhlawumbe angisho ukuthini sengisho ukuthi iplan yakho ke wena nomjito Sifiso ubufuna ukuthi kwenzakale nje yini nje yado iplanile bese ucabanga ukuthi nizathandana nifike iphi kwenzakaleni yabo nkathi ungakamsoli yonke into right. Hey, Namputam bengibona i-future noSifiso, but recently angisazi manje. Yes. Bengibona i-future. Umuntu ebengibona iphathe kahle, yabona into esifana nalezo, yes. So ubani obambile la ukuthi kahle kahle uSifiso uyachitha, uyafeba. It's me. Wena. Yeah. So wena lo 11 months lo. Yes. Lo muntu bathandane for 3 months. Uthe how long uthandana manje? 3 months. 3 months. Bathandane for 3 months. Awuzange ubone so the next 3 months lo ukuthi I didn't even suspect anything besides ama-calls, yeah. okay. So njengamanje uyimesela ukuthi kwenzakaleni uSifiso mayifika lana because sizomfonela umama uzokhuluma naye and then afike and then bese ayikhuluma ukuthi kwenzakalani kahle kahle umisela ngani wena ke uyimesele like moqoqa endlini uzalana wazi ukuthi uzohlangana noSifiso nenye intombi yakhe uzobe kubuza imibuzo nawe unemibuzo yakho ufuna ukuyibuza yini i-conclusion onayo nje already ekhanda ukuthi ufuna ukuqhubeka naye ufuna ukumdamba khona la aqhubeke noSisi or ufuna ayikhulumele yena zithini? Ngifuna clarity nje ngizokuthi why achithile in the first place and if kenzeka siyaqhubeka ne relationship yethu. Oh okay. Yeah. So wena usafuna uyamthanda Sifiso. Kakhulu. So nje Sifiso mangafika la afike exolise uyakuthanda ubethathekile ngakumama usanda wena usho ukuthi into oyilindele leyo ungayijabulela. Yeah, I'll be happy. Uma iswe uyaxolisa ufuna uqhubeka nomama Ngizomnikezela. Uzokhona ukumdedelela inhliziyo. Ngizokwazi ukumdedela. Umuntu omthandayo uyakwazi ukumnyeka. Bahlezi besho njalo ngiyaqala ukuhlala nomuntu okhuluma into enhleze ngizwa. So if you love me you will leave me. So amalokhunjana kaMayisi awakho Mayisi basically ukuthi ukuthi uyamshiya wena uzoqhubana ukuthi akamshiyi Uzobadedela. Isixhomeke ngakuwe basho njalo ngeXhosa ixhomeke ngakuwe ke manje wena uyimesele ngani Gucci girl uSifiso like mhlawumbe uyilento oyifunayo hayi akasiye lento oyifunayo ubutshela ukuthi yilento oyifunayo uzofuna ukuqhubeka nayo uthandana ufuna naye ufuna acacise mayifika la yena ukuthi ufunani or wena so nayo decision yakho? Yeah, I already have my decision. I'm not a second option, number one. Number two, it's clear that it was just a thought. He was just a thought. Uzongimoshela isikhathi. Okay. Uzongimoshela isikhathi sacela ukudlala. You can imagine if I was her 11 months, you know, wasting my time. So uSifiso mina sengi-right ngaye, ngi-right ngaye. Lo 3 months nje rise. Yazini kusese lingaze manje kuhamba isikhathi. Ukuthola maye ukuthola ubosengile noma mhlawumbe khona umuntu akukhiphe kuyi. Yeah, like at the time masihlangana I was single. Single. Yeah. Okay. No anginankinga. Yini kade le question enkulu. Kade was kanjani ukuthi uSifiso wena bomthanda? Yini kade kutshela ukuthi no yazi kulo 3 months yini kade kutshela ukuthi nomfana ngiyomthanda? Cause he became my favorite person. You know, he was my favorite person. And mangivuka ngicabanga yena, I'm always constantly thinking about him, you know. Okay. I care about him. I want to see him okay. I want to see him happy. Yes. I think, yeah, those are the things. Even me
planning my life with his life, you Oh, know. okay. I feel like that was me Yeah. feeling and knowing that Yes, ukuthi ngiyamthanda, uyamthanda. yabo, Okay. but scale. Unfortunately yena. Love is Yeah. just love. Same question nakuwe mama. Yini kade wazi kanjani ukuthi uSifiso like ngiyamthanda lo guy? Sifiso ngangiphethe ngakhona. Bengiphethe kahle. So I love that about him. Bengithutha kahle vele. So yeah. Kuningi ne. Umthanda buka umthanda buje lithi uyamthanda. Buje lithi uyamthanda. Buje lithi uyamthanda. I think she likes the idea of dating Usifiso. Buje lithi uyamthanda. Yeah. But yeah, it's fine. Yeah, it's fine. Asimfoneleni ubafo eze sizwe yeah. Yazi ngicathu bafona bengakhanda isithembiso right ni right man. Yeah. Yeah. Uyamodela wena. Mhlawumbe. No, I don't. Wenzani? I'm a nurse, like caregiver. I do OP. Okay. Oh, that's nice. Yini leyo ngisizeni mina? Yini yini lokho? Unakela abantu ne. Yes, Because bese ngivumela phezulu most witness ngithi awu. Baba ayishintsha wathi OP. Avene Yeah. bese ngivuma ukuthi witness. Sebenze OP kanjalo. Bayishintsha ke lento manje. Okay, unakela abantwana into kanjalo. Abantwana nabantu abadala. Yes. Okay. We have a foundation ne la esinikeza khona siza khona abantu. Yini abantu abanakayo abantu abakanjani like une crash or club yabantwana la No, like Uyasebenza. ngiyasebenza like any disability, maybe umntwana une dyslexia, into ehlukile. Yeah. Yes. Abantu abakhubazekile. Abantu autistic, yabona into esifana nalezo, yeah. Okay. You're doing an amazing job. Yeah. That's an amazing. Uyakwazi ukuhlala nomuntu okhubazekile? Yes, I can. Umuntu omele umthathe uma setoilet. Yes, I can. She's an amazing That's what I person. do. She is. Awufeel mhlawumbe ukuthi ngeke ngathi ukakanjalo. Nginenhliziyo. So Yo. Okay. Ah. No, ngiyabuzwa but phela you have a easy big heart. Yo. Yeah, she's so Asingabuka imovie leka Kevin Hart. The upside. Ehamba nomtshela lo hamba wheelchair lo. Yeah. Eh. The upside. Eh, sayinakekele. Ufothi yanyanya le ndoda nje manje umsebenzi. Yeah, phela uKevin Hart bedinwa same time uthi ngale part la. Let's say ngibuza ukuthi yabo because into kanjalo ziyenzeka lapha yabo. Kumele umshintshe, kumele wenze ini. So vele nje like into vele ukhule nje vele uyithanda ukuthi uzoyenza noma yeah, ukunakekela abantu vele into engikhule ngithi ngizoyenza and I pursue that into engiyenzayo namanje. Okay. So uma kunomuntu lapho unomuntu ofuna ukugadwa lapho unomuntu noma wakhe bayakhona nokukuthinta ukuthi Yes. utholakala kanjani? Ku-email. Ithini email? nomthandazo_689@gmail.com. Okay. Yes. So makhona nje lapho abantu wami or uma wami or ugogo wami akekho right lapho ngiyasebenza manje ngibuye ngimshiye yedwa so wena ukhona wami Yes. I'm available. available. Okay. Ayingakuqasha nami. Bafethu Hayi nami ngaqasha. should nesifiso nje bese sandleni eziright. Yeah. Manje la. Siseyimosha ngaphi uGucci girl. Uthanda Animfonele isizwe ukuthi uyimisele ngani? Hayi sisivule. Uyimisele ngani ku 2025 2026? Ngiyanizwa bafethu. So ngonyuye ubunobani wena? So I just call him to come I was here. with my friends. Yeah. Yes. Need when you date. Iyaringa nimesho la. I guess so. Dala nje sifake loudspeaker. Hello, Hey babe, how are you? I'm good, and yourself? I'm good. What are you doing? Ngikulindile mina lana. Angithi we're supposed to have a date. Yeah, I'm on my way, and Oh, okay. you should get my tick. Yeah. Okay then, share. All right, cool. Sure. Want to screw nje. Yeah. Yeah. Okay. All right. Ngicishe ifane nayo leyo. So impilo oyithandayo iyo le nihopana ngamabhayisikili kanje noSpace. Yazini, exploring. Into zakho le. No dali, yazini. Nkosi yami. Man, So best manje tshela moment. mina uthe uyimisele ngani ngoSpace njengamanje uthe ugrand. Right. Okay.
ngoba kuze Valentine mhlambe uzoba kanjani uNkulunkulu seyolenza icebo ngoba phela bengiyiphethe kahle bengiyiphethe kahle uyena wenze yabo so yeah I don't know, I'll see, maybe I'll take a break, maybe I'll date a woman, maybe I'll see what I'm gonna do. kahle wena sibangaka la emhlabeni Waste my time. khona nje sibanengabi impela Unokujola nabantu besimama. They do find me attractive. Have you some of dated one them. before? Not really, but You want to try things out? yeah, I feel like they banothando. Yabo njengami nje nginothando and if I could get umuntu wesimama ozongithanda ngendlela engithanda ngayo labantu besilisa abadlala ngami. wena vele nithandana Perfect. wena abantu besimame Angijwayele namantombazane. okay but then Valentine uzokwenza njani Valentine seduze njengamanje oh kodwa uthe wena if uyaqhubeka uzoqhubeka but what if akaqhubeka uqhubeka nosisi uzokwenza njani Valentine or mhlawumbe uyoshaya usunayo omunye Angeke kwenzeke ukuthi ngibe senginayo omunye by then. akusanesikhathi sanenyanga Sengahlanganisa Baka move on. kodwa phela Mhlawumbe. angisho ukuthi yabo angisho You never know. angikuhloshi Khona kuzoba khona. If angishiya mhlambe nami ngizoba naye. okay hayi ngiyanizwa boss sibam ngiyanizwa Gucci girl ngiyanizwa nomthandazo nomthi hayi ngiyanizwa Mina ngithathe usisi nomthandazo. niyocasha Siyocasha. uhlala kude nobafu No, not really. Angazi ukuthi ubambezelwa yini. But hlala ngalana ne. Yeah, uhlala ngala. I think abesadlala i-PlayStation or something. Oh, umuntu PlayStation. Yeah. yini cheese boy Cheese boy. no uzosala nami wesindu cheese boy wakho sizwe ukuthi ufebelani but mayifika la ungamjambiseli ukuthi inento usiyaziyo nokuthi ucasukile ohlaphe angazi umcasukile noma ucasukile because abanye abantu abacasuka bevele beyeke usayazini I don't think ngicasukile. I'm just disappointed. ne That's it. but yena vela akwazi umbuzo Yeah, ngaze ngimbuza. I just recently found out and I saw your guys' page online and I was like, oh, this would be a good way Did you ukuthi subscribe? libanje iqili. did you subscribe Yes, obviously I did. okay Obviously I did, you know. Yeah, okay uyeloza lapha yeah. oh That's him. eqhamude ke The tall guy for the tall girl. uthanda abantu Yeah, I just nje cool guys. He's just cool. awunake Tall, nge-height short, short whatever. No, no, no. nami nje ngingaba yi-cool guy Hey, no, ngiyadlala I'm a cool girl. Sengizoqala ngo-cool girl man. bafo hamba kanjani mfethu sondela ungasabi nje yami amakhamera ungasabi hamba kanjani mfethu ukahle ngishaye i-castle double star old double mink yini ubushaya kakhulu noma mhlawumbe kune competition Hayi. Ngiyithola nje la bese uyobuthenga vele. okay no mfethu ngiyaxolisa nje ukufica mhlawumbe kumene mamazi lakho yabo ngiyazi kodwa ngiyathemba ukuthi uyalithemba Yeah, ngiyamthenga. balithinta Sure. naku Hold on. ekhasa we-alarm nje no mfethu Phone yami. bafungazi uthini senhleka kangaka manje phambi kwami yabo no Yonke namakhamera. yabo no uzocheck i-loyalty yakho umama la ukuthi uyamthemba yini yabo that's why ngibona ngibe naye ufuna ukubona ukuthi urelaxile yini mhlawumbe usuyamsola ukuthi oh nenzani manje uyamthemba uyamthanda no but igama lami nguvusi ngibuye ku-Desert TV senza ama-vlog ama-interview abantu abathandanayo so umama la obesichazela ukuthandana kwenu uyasho ukuthi uhappy kakhulu ngawe uyasho ukuthi tall and dark tall and handsome angazi so umama mfethu uyancoma la ukuthi ngempela uyathanda la wemphethe ngakhona uyakuthanda nawe uyimisele ngawe akambona omunye umuntu uyasho ukuthi nina 3 months nindawonye so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe imisele yini ngaye awudlali impethu ngaye engaze yena I mean yeyisabaleke isingisi engaze invest isikhathi sakhe kuwena kanti wena awukhona yabo khona naye ezokwazi ukuthi ifocus kwi-career yakhe ekhohlwe umjolo or because uyasho ukuthi uyacula by the way mfethu muhle mamazi muhle mfethu muhle bese hayi big up kumele umphathe kahle Yeah, uyazi. hayi sendingumamisa ikhandlela manje uyamthanda awumfebeli Ngiyamncane.
Uyazi naye, Mohamba uyayi-one. nolova engekho mhlawumbe nolova kwenzeki mhlawumbe olova yazi olova bathanda istock akwenzeki mhlawumbe uyithola usubambile nawe lapha emahleni nolova I'm not tempted uyabona na uphethe yonke into Okay. umuntu emsilisa uyidinga. okay Sure. ngonyuye ubona ubani ngi31 Yeah? so ngonyuye ubona ubani ngi31 unaye noma mhlawumbe Hayi benginayo into. bendaweni During the day, during the day bekuphi ebenami ebusuku. oh okay during the day wawukuphi Bengisabhizi namajita yabo. okay no akunakinga mfethu uma befuna ukwazi nje lokho yabo nana ukuthi ke into abalekile kahle eyenza ukuthi sibe khona la ngiyazi ukuthi niyaphuma nakwe days i surprise esiphethe kuneshanti sesiphasele yona but i choice kamama ushela ukuthi uyakwazi ukuthi uthandane so thina samsiza ukuthi yabo sikwazi ukuthi sithole le nto leyo yabo yeah so sizocela ukunikeza yona and then bese ke niqhubeke nosuku lwenu nansi siqhubeke nosuku lwethu angazi mama ubumfishane sizovala kanjani bafamehlo because vele umvala amehlo angazi uzokwenza kanjani yeah yes yeah I surprise nje face manje ubhekele ngakwe camera face wena mama mele uze ngala angazi usingobumfishane Try ukubeka isitulo but manage. Nkosi yami kwaze kwayinkinga yabo kuthanda obhuti abade buka manje igaxele bafo Sekubhlungu ingalo. but ngiyalibona ithando leni lumnandi yazi ukuthi nje ngoba idemon ehlezi likhona emhlabeni ubafuna ngimbizayo ke lengihamba nayo yena ophethe surprise so ngizobala ka3 bese uyamdedela ne yes and then mhlawumbe ningangilekelela nje bafo nawe nawe mama sithi surprise mase sifike yes 3 2 1 surprise What's up, brother? what's up man How do you like me now? Kwenzakalani manje? you don't know what's happening What's up, King? You don't know what's up? Yeah, it's Kwenzakalani happening. manje? The way uyibona ngakhona iyona leyo. How baby wangakwazi ukukhuluma manje amangalimangazwa yini? Manje le. Yini surprise yo. Yini uyamazi yini noma kumangaza mfethu ubuka ukuthi uwile ngathi inhliziyo yakho ngathi unecala khona into obungayilindele oyibonayo musukubheka eceleni khuluma nawe ubhuti. Umbuzo nje wethu ufebelani. Mhlawumbe nokuniteketise nini? Good Febelani. question. uyamazi usisi ne unamthandazo umazi Yeah, ngiyamazi. na how long nimazi 11 months sho njalo Yeah, ukuthi it's 11 months. 11 months nenzani mazi kanjani umsisi wakho anti wakho umzala Imeli. maid yakho maid Maid as in, can I clarify something? A maid as in your maid ekhaya noma maid as in your woman. Ukhuphula ivolume futhi mawusho mawuphendula. Yini yakho? Maid kanjani? cela uze ngala musa ngizengala Sondela mfowethu ungasazi. hayi kwasazi Ngeke kushaya. ngeke kushaya No, Ngeke kushaya, yeah. yes Khuluma, khuluma. Wayengikukhese kumlomo manje. Hayibo, umuntu wakho. umuntu wakho ne nomthandazo okay then lo ngoba niya kwi days nyamanje uGucci girl nikade What am nikhuluma I? uyini Sanze kubanzimanyana. Hayi Kanti shem. Awusile shem. Yeah, sinda ke Awusile. hle. Yu. Yabona Ikhadi. uma wenza ubumnyameni ungaveli. Manje wangashongo ukuthi Wena wangashonga ukuthi unomfazi. Benifihlile lento yini? Une maid, wawungashonga wena. Hawu uzongibuza why kanti besifihlile good question besifihlile mina nawe. orojo umtshelile ukuthi engaphuma Didn't you say you don't have anyone in your life? You wanted me to be your better half. manje ngifaka on the spotlight. What? You put me on the spotlight. Imagine Kunamakhamera la mfethu. cameras. Sondela ngala. Publicize indaba zethu no kwenzakalani? No, akuzona ezethu le ndaba Kwenzakalani? ezakho le What's ndaba going on? lezi. You are the one who's cheating. Yeah, You're the like- one who has a 11 months girlfriend Yes. woman. so kahle Nakhona kahle kahle wena wazelaphi ngaye. okay Oh, so ufuna ngichaza ukuthi ngikubambe kanjani? Come on, be serious.
kubalekile serious. ukuthi ukubambe kanjani. Be serious. You went through my phone. Ungadlali ngesikhathi sami. I went through your what? My phone. My phone doesn't have a password. You always going through my phone. Am I wrong, mangi yakho phone yakho? And that's how I found out actually. I noticed No, but like, no. Yours has a Technically, password, mine understand. doesn't. Yeah, when now I password, but I've never touched your phone. Why do you touch? Why touch your phone yami? Ufuna ne phone yami. So yonke leyo nto esho ichaza ukuthi why wenza kanje? Wa umosha isikhathi sami. You know exactly what I want. Why are you wasting my fucking time? 3 months wonke. Wawumtshelile ukuthi wena mhlawumbe indaba zamafoni nje cha yaswathinta amafoni ethu. Yes. Mayiqala relationship. Uyazi. Into ayikhuluma. Because I feel like wembusi nani nonke nje I feel like yazi relationship beyiqala. Ngasithi uyatshela. Ngathi ngiyakutshelwana ukuthi yazi ifoni yakho eyakho. Uyibona iya-ring. Noma kuthiwa uyibona iya-ring ungayibambi yabo. Ukhulumile lokho. Khulunywe mhlawumbe into ekanjani. Ngikhulumile leyo nto leyo. Yingoba ufuna Washo phela I thought it was a joke. He said it like a joke. He wasn't like serious about it, you know. Ebeyisho nje masele namajiti ukuthi hayi yabo mina ifoni yami yabo kuhleke yabo. I never thought kube joke. Yeah, I never thought he's serious. I wouldn't be here. But Sifiso, if ngithandana nomuntu like ngiserious ngaye yini ezoyifihla efonini? Ngifihlani? No, like ifoni yami yami. Yes, ifoni yakhe Sure. yakho. Eyakhe Wena ufihlani efonini la ufuna ukuthi engayiboni mamazi? Yini le kumele ukuthi angayiboni? Oh, there's probably more, right? More girls. So Two years, if 4 4 years years. ubungayithinti. No. You probably even have a kid. Yakho naye akayithinti naye. No, he doesn't, but angifihle yamfuni. Mhlawumbe mama sasikuvalele ngaphandle kakhulu. Mhlawumbe ungambuza ubafu ukhulume naye na ukuthi why ekufebela yini bafu yini mhlawumbe le kade nganginelisi ngayo mama. Yini also le want to know the eshintshile. reason Yini le why. ekhona ngapha engekho ngapha. Yeah. No, like you see the thing is Yabo sakhuluma. Sifiso, please. Umnika isikhathi imibhobho Sacabanga. yeah. Okay. We have time. it's the problem is not that she doesn't like satisfy me in a sense. It's just that I didn't think I would ever find myself in a situation where I'd be like falling in love with someone else. So Not to say You with fell I'm in not love in with love, her, then- not in love with you too. then ufuna isithembu? Bathanda boys. It's always been my wish, but not in the way. You never said this, Moses. You never told me that. Yeah, I know. I didn't discuss that with both of you. What? I know, and Oh, yeah, that's my problem. So okay. I didn't think I would ever find myself in a situation of which is I would find someone else outside of the relationship that I was already in. Were you looking? It was a spur of a moment. The time Spur of the moment. You need a spirit of a moment. which is no, like I'm trying to explain. Oh my Okay. gosh, you got to be Explain, kidding brother. me. You got to be kidding me. You need spirit of the moment. Like the spur of a moment, it was like the time he's in Klangana and I like I saw someone who's, as you can see, they're both different in their own way, of which is Sizwa ngawe sena. Oh wow, that's not funny. So when you experiment, something new, something different. yeah, in a from- sense. Bufuna experiment from- I wanted to see if yeah, and then lo ebe khona la eceleni. yeah. Oh okay, so bufuna ukubalansisa ukuthi okay mhlawumbe yabo Spare ang experiment la le experiment enze njalo phela ama scientists. Angithi I experiment, and that's what they do. So wena shuthi ubuntathu uyenza la experiment ngoma my sister. Ubone ukuthi mhlawumbe niyathandana niyaqhubeka relationship my sister ebe la eceleni. So if I sebenze ngale bese ubuyela kubani kunomthandazo. If we are pop carry uyapopha- babnandi Mina ngiyaphuma. Ephuma wena. Angazi noma mhlawumbe bafo ngichaze kahle. Nah, awuchazanga. Ngichaza. okay awuchaze mina So that we understand. So Ayachaze kahle, yazi akachaze. Spare of the moment ungibheke kahle mina. Hayibo. Isiphelo for moment yini but Spare of
yabo nje ngale yabo makuthiwa One night. yabo into eyicishe ifane nalezo ukuthi yabo bengisemoye or bengidakiwe baby. Oh, khathele. Like really you got to be kidding me. You got to. Oh, yeah. Okay. Okay, but ake ngibuze something ne because I can sense ukuthi uyamthanda umamazi. Njengoba umbize ngemedi. Into eyenza ukuthi ngisho lokho ukuthi ngoba umbize ngemedi nani. Lo buzama ukuthi ubone ukuthi kungenzakalani ne. So tshela mina ake ngibuze nje ngapha yini le wena how do you know ukuthi lo umthanda? Wazi kanjani ukuthi uyamthanda? Nomthandazo. Kungaba izenzo zakho mhlawumbe. Yini ade uyifila phakathi ukuthi ngiyamthandaza manje. Into ade uzenza ukukhombisa ukuthi hayicha. Na ubone ukuthi hayi shoot ngoba ngenza lokho kusho ukuthi ngiyamthanda mama. Nah, like izinto vele like azenzayo. Wena ozenzayo. Mina engizenzayo. Ukukhombisa ukuthi wena. Yini ade uyifila wena ukuthi yazi ngiyamthanda lo okay. Mhlawumbe ngabe into ozenzayo ukuthi mhlawumbe umthengela ama flowers or whatever nje into engazi. You know the answer. Now like Same thing esibuze nangapha nalo nayo nomthandazo ngathi ubengazi. Awazi ne. You don't know. Kodwa thandana 11 months. Mhlawumbe kwesibuzo umbuzo subhekise ngale my sister. Yini ngapha kade ufile ukuthi akuthi uthi kwakuyi spare moment spare wheel onaniyenza. spur of the moment. Spur of the not moment. spare. Spiral. Ngiyafuna cishe kufane kodwa. But then kwahamba kwaze kwaba ubani u3 months. Yeah. So yini le kade sikubambile kusiba u3 months mhlawumbe ufila ngathi uyamthanda usudile ubuthanda. Kuthi kuzoba u3 months. Because uyazi ukuthi wena nomuntu. But you can even if mhlawumbe ubuwenza lo spare what angase uyenza bese uyadelete umtshela ukuthi bese nginomuntu. Yini wenenza ukuthi ugcina usuhlala bese develop uthando bese kwenzakalani yini imenza ukuthi ugcina uhlala or bengakuphethe kahle ngapha ubukhululeka yini yenza ukuthi ugcina uzophila 3 months kuspare wheel Angazi angifuni ukuthi uyispare wheel because she's not a spare wheel. Uyisondo ngqo. shothi yeah seku usumthanda Yeah, I've somehow Mingi's SS I've developed my feelings. yini ke le inkathi udeveloper yini lo oyifilayo ukuthi content developer yini lo oyifilile ukuthi yazi She like gave me a different energy compared to her. So like she's more I'm feel Uyathanda comfortable. ukuthatha isikhathi sakho Discuss izinto lezi. Africa discuss lezi lezi okay no akunankinga mfethu For my cameras. okay akunankinga mfethu njamanje akunankinga ngeke sikuphoquse yabo in now yamuzwa ukuthi ne nawe yamuzwa ukuthi ngeke simphoquse in abantu abasibizile la inini yabo nina vele we ready ukuthi uzokhuluma whatever ufuna ukuyikhuluma la nawe you ready to yabo umusu ready ukukhuluma nami ngiready ukukhuluma ongafuna ukukhuluma ngoyobafu so awusho ke ukuthi yini oyimisele ngaye lo ongafuna ukukhuluma njengoba engafuna ukukhuluma phambi kwentombi yakhe mhlawumbe ngenzeka ukuthi afuna ukukhuluma ngoba ufuna ukukhuluma esinye istory mase yedwa ephinde ekhuluma esinye istory mase engekho asazi wena yini ongayisho ekhona bekhona sikhona ezimbokodo. Ayi mina mangiyibhekile lento uyamthanda uKendi. Siyamthanda uKendi so angazi ukuthi bayenza kanjani. Wena wenze njani? Ayi mina ngizozikhipha. Let's keep. Tshela yena ke ukuthi Sifiso ngiyazikhipha ku bo. Singayikhuluma right. but uyahluleka nje ukukhuluma manje Uyahlele I'm ukukhuluma. not comfortable discussing my personal matters in front of my camera. but umuntu You're comfortable with cheating. Ufuna ukwenza You're comfortable ubunyameni. with doing things behind the back. Oh wow. Classy. so wamqela Ngiyamyeka. Singakwazi ukuyikhuluma lento. in peace Ngikunikeza ipeace. I think she is your peace. Not
What's it now? Uyaphila. Kokhuluma ngepeace wathi not. Ningifaka amazwi Oh my emlomeni. God. Why are you putting words in my mouth? For us ukuthi singafaki amazwi emlomeni wakho. Isho wena into oyifilayo. Khuluma As I said, I'm phela. not comfortable discussing my personal matters in front of cameras. Umuntu othanda ukushaya izinto zakho umshosha phansi ne. Ukhohlakele Umuntu ukwazi ukuthi kahle. wenzani. Not really. Ukhohlakele. Not really. Do Ukhohlakele. you see me as someone okhohlakele? Yes, clearly. Dog. Clearly. What about everything you promised me, Yonkin? You obviously wasted my time. Spare of the moment. Almost 100 days. Dog, Hey, bro, can you I ask you pursued a me question? wangisho isikhathi eside sengiyi-spare of the moment. Ngicela ukubuza umbuzo nje mfethu oyi-why. Ufunani? What do you want? Are you asking in terms of the now moment or Obviously, the future? now future moment. tense? Obviously, Now let us la. goal. What do you want? Awukhulume out ukuthi wena ufunani. Mhlawumbe thina If I'm being siyakhulumela. honest, Okay, if I'm being honest, what I want is both of them. you want both of them. But I don't know if they would both want the same thing. Okay. So if lo munye akayifuni mhlawumbe lo nto leyo uzokhona ukuqhubeka nomunye. Mhlawumbe oyi-one wabo. As I said, Guti, it's both of them. It's either both of them or nothing. Nah, I don't want to say nothing because I love both of them. Nithi mina it's either both of them or nothing. Not that nothing. Oh, uzoqhubeka nalo sala. I can't even find another straight. option. Another option is to like, okay, they understanding that they both give me two different things, Okay. of which is We they understand or you. actually balance me in a Yeah, sense. babalansa wena. Wena uyababalansa. Let's get there. Asihlale lapho. I would never know. You'd never never know. I would never know because assessing the situation right now, we're in front of cameras. How would you feel mengathi nayo ufuna indoda enamanye ama-qualities ahlukile kunawakho ukuze izokwazi nayo ukubalansisa i-life yakhe? Mhlawumbe nje a-rich nigga like someone who's wealthy. Yabo uzokhona phela ukubalansisa impilo yakhe nayo uzomenzela into eshap mhlawumbe amthengele nemoto. Okay, And then wena ngala isayidini. The question is, You are just Engakhona evil. ukubalansisa yena esayidini lakhe or my sister khona engakhona nini ukubalansisa esayidini lakhe. I know this makes me look selfish in a sense. Yes or no? That I realize. I know it makes me look selfish. Nithi mina webafaka waphendula umbuzo wami mntakama. Nithi mina wena ungamvumela ukuthi abalansise na? Yes or no? Sibalansise njengoba nawe uthi No, ngoba angithi uthi nawe asibalance. bayakubalansisa. Nami Balance you. ngibalansise. Nathi we need Why? someone to balance ourselves. Why is that? Yini engakwenza ukuthi ube uncomfortable but wena ukwazi ukwenza? Hayibo. Angitsho niyakwazi ukwenza. Umseleko. And ungakhohlwa ukuthi lento leyo wena uyi-communicate-anga from the first go. Mhlawumbe if it's something that you communicated, that's I realize that's my fault. that's your mistake. And I've been thinking about like approaching this situation in that manner, but I didn't know what they were comfortable with it or not. Angeke kodwa futhi ufuna isithembu awumlobolile awumshadile uzongithatha nami uyongenza nje leyo nto leyo ngiyohlala nje ngikhamisele wena bese uthi ufuna ukubalansa for what reason? For what reason? Amadoda athola isithembu, amadoda anakekela imndeni, responsible man. Athi okay ngifuna ukubalansa isithembu because ngifuna ukukhulisa isibongo sasekhaya siyashort. Hayi ukuthi nje no I just want to balance what? Yeah, Hayibo wena usimela kancane. isimo samanje vele Awume kancane. indaba zemali vele. I'm not that as wealthy as I want to be yet. But you want to But if that was the situation, ngisacela ukubuza if that was the situation kahle kahle, would you both allow it? if you were wealthy. Because it seems like indaba yemali as she was saying, you know, that ukuthi umuntu onakekela umndeni, you know, it's Mina not that ngicela I ukु-add don't lokho- take care of both. Can I add on what she was saying? Also, my sister, I think abantu abanesithembi are people that are big on communication as well. Yes.
That's Yes. I think. And wena you lack communication. Sure. Awunayo le. Sure, that's my fault. Yeah. That's my fault. I wasn't openly communicative as to what I was feeling and my needs and my wants. Okay. I'm at To fault. her, openly Yeah. kuye, hayi kimi. No, Kuye but open communication naye. Hayi it's nami. not like you are not Open in the picture. communication sibe bawu-2. If leyo communication, hayi bangiyazi leyo nto asivumelanga nje ngaleyo nto futhi. Asivumelana. Usuzenza into engakwazi ukukhuluma, usakwazi ukukhuluma ke manje. Usuloku uyathanda uzibheka phansi bheka phezulu. Yini inkinga yakho ufunani empilweni yakho? Bayakubuza obhuti ukuthi ufuna bafuna yena noma ufuna mina. Khetha. Makukuhlula ukukhetha uyeke phela ngeke ufune isithemba unamali. Uyasho nawe nje ukuthi awunamali. Manje isithemba ungenamali. Nansi uyayiboya indaba. Calm down. Calm down buya emhlabeni. Ibukubuku. Hawu buya la. It's matters of the money. Manje no. Hence ngibuza ukuthi if that was the situation. So mina nkabe ngithi akuhambe uyoqala uzama ukuba wealthy. Bese ke uyabuya Mhlampe ya. ufuna lento isithemba. Ubuye babhazi. Yes. Bathi so wealthy manje. Angangibhazi mina Angibhazi. akhulume nomuntu wakhe amthanda. She's Okay. a sweet girl. I Bengisathi- mean she deserves better, but I don't know if she knows that. But mina Bengisathi sazokubuza vele yabo ngiyazi ubusitshelile thina kodwa uyena umuntu bengazi ukuthi wena nje manje vele from now on uyimisele ngani ngaye. I thought maybe I'll change my mind or something, but he's not convincing. Yamuzwa lo muntu lo, usile lo muntu lona. So you done. Khetha qala. Ufuna mina noma Usane ufuna yena? kwethuba. Khetha. Leko kusiza ukuthi usheshe. Mm. Mawuhlula ukukhetha ngeke ngidlala isithemba, ngidlala imizi mina. Angidlali nje ama toys angiyodlana. Usane kwezele nyethu. Angijwayele. Khetha ukuthi ufuna bani. Ngeke ube ne caregiver ngapha uzoba ne artist ngala. Yazi akusonke umuntu othola ithuba emhlabeni. Lesibili. Hawu. Bambalo. Angisho lokuthandana nje ithuba emhlabeni nje moke wabheda. Awulithola bambala bathola ithuba lesibili. iValentine yeza futhi uzoba single ngiyakusola. Ngathi uzogodelwa nje uzohlala wedwa. Khuluma. Yazi yangibuka. Yazi bese akhuluma ngeValentine umjita ngoba usacabanga mfethu ngoba ngizokhuluma manje. Ngicela ukunika isikhathi sokucabanga. Yazi nje ngoba esakhuluma ngeValentine my sister ukuthi ngoba ezofika iValentine uzobe yedwa. Khona amanye ama-out enza lento le ne ngoba uzoshaya 14 February emadoda ngicaniyeke lento le yazi manje into enzani ukuze engaspendi imali kubantu bayo umuntu ofike esuse nje ifight la ngethwe asuse inja efight yamapha mhlawumbe ufonela intombi yakhe ongayithola ngalelo langa hayi khohle sekuyoxatshana until i14 nakhuliswana nge14 aze buyela nge17 mfethu awuphenduleke. Osifiso. I wonder what were you planning to do nge14? So Sifiso kube abakubambanga laba bantu nge14 buzobona nobani buzokwenza kanjani? Ubuzothengela lo into omthengela yona phinde uthengele nalo. I have the means to like buy both of them first. Okay, you have the means to buy both of us never. something, gifts, ne? But who are you going to be with? I was gonna split my time. You were gonna split your time. Oh My God. Like I dropped the I mic. can't believe this. Malanga. I literally cannot believe this. yeah Oh my buzo God. split lesikhathi Oh yeah. So is that what you've been doing all the time? we split We are split. So when you wawuna emini Yes. Ebusuku. Why now? Yeah, Ben, I'm ebusuku. During the day I thought he said he was with his family. You know. So maybe nange 14 ebezo spend his cut no ma. I think time. spend his cut no ma. Okay. Where's split? Splitter. Okay. Usplitter thina usplitter nesikhathi. Hayibo. Inkunzi kahle kahle. Hayibo, wazobaleka bo wena. Hayibo. Okay, let me ask you this. Since nge-31st, ubuna ebusuku, mina during the day. Nge-14, was I going to be ngibe nawe ebusuku or emini futhi? Lesi time sekubuso sense. And why unami Kodwa- ebusuku? Why unami ebusuku? Yayazi leyo nto amantombazana asebusuku yini. Mina uthanda bani kahle kahle wena ucacise. I think schedule sakhe bese bengabi nayo show ke Hayibo nakho ngiyi night shift. Ngaba night shift bo ayingeke ucacise. Ufuna bani? Or is it cool if I minus myself in this whole situation? Because it seems like it's a situation. okay, why would you wanna do that? Why would I want to do that? Are you crazy?
I don't share. Okay, I think Angishare. ukuze sizokwazi ukuhamba sifike ku-conclusion Yeah. sikwazi ukuthi sizwale show my sister ngicabanga ukuthi usukhulumile nobhuti washo ukuthi wena ayi sharp right. Okay, khona ufuna mhlawumbe ukusho mazogcina mhlawumbe okunye noma nje uqede lapho right. Ayi ngiqedile lapho. Okay, kujikela my brother nango sengibonile uzamela ukunika isuba uzamela ukuthi yabo because eqaleni ubushilo ukuthi ugrand mase fike la ngiyabona ukuthi uyakuchaba because usuzama ukumnikela enye ithubu lokho uthi but uyabona ukuthi still uyahluleka ukuphumela obala uyahluleka ukukhetha usa nangapha yabo so wena njengomuntu one career oculayo ozaziyo ukuthi ufunani oyimisele ngempilo ukuningi umuhle urasa semncane showcase Thank now you, uyazazi Thank na ukuthi uyimisele ingane so ngicabanga ukuthi njengamanje asike isidingo sokuthi wena ulokhu ufuna ukuthi akakhetha wena khetha impilo yakho zikhethe wena so angazi mhlawumbe ukuthi ungathini kubafu. Yeah, yena bengifisa ukuthi akhethe bese ngiyamtshela ukuthi ngeke ngiphumelele. Oh bufuna ukusho njalo. Yeah, hey, he broke my heart. I should break his too. But it's so unfortunate. I'm happy for you. You're doing your splitting thing. Yazi letho It's working for you. oyenzile ifana nokuthi ufike endlini ujotshe inyama efridge bese usuyidlela sekuthiwa hayi kunenyama yakhe sikubekele yona lapha. Kade usuyidlile. Kade vele nje vele. No akuna ngiyakuzwa so vela kahlahle nawe kushapa. Yeah, yasibona lesimo leso Okay. ukuthi shamse hectic. I thought maybe make fika la uzocabanga ukuthi okay, maybe yeah. he cheated Mhlawumbe zama because ukuconvince, you know just like yabo. ebeza kahle at some Eh. point ukuthi ugirl ngimbone ukuthi because ngiyabanga ukuthi sihlukile no girl. Yeah. Maybe he thought maybe this is what he wants Yeah. or you know Yes. and maybe we were going to make it work. Maybe he wanted someone like me ugirl benaye kanti aba compliment and Yes. we understand Yes. screw nami screw here and there. Yabo. Unfortunately, as you can see, he's not gonna make up his mind. Yes. He's not willing to. My mind is made up. Oh, okay. Yo. Awukhuluma ke futhi sezwe. My mind is made up. Yeah. And already Uyazi ngathi if I'm being honest, like I can't choose. okay. Sabuyela back ku square one. Lento ebesikhuluma I think unazo ezinye intombi ubhuti yabona ukuthi ayingeke phela lokakhetha futhi use TV usekhetha mina omunye osendlini uzothini because he's a time splitter angithi. Okay. So it's cool, it's not sad even but it's that. cool. It's not even cool. that. I'll Hey, manage. It's not even that. uyasho ukuthi hey I'm cool. Like indlela It's a good okhuluma guy. Yeah, like uyasho ukuthi no extent. It's not even there, bro. It's not even there. You know, Yabo Hey, uphendula ngaleso sikhathi. Yeah. Ethi nje no it's not even that. Yeah, Sifisa. ungathi isona ubone baliguqubele lokhu kuvela amafu kuphinde kuvele ilanga Nikeza ibe labantu ama-idea. Thina Hayi ngiyamvuma no nawe phethe sizakunikeza idea ne sizakunikeza Hayi. idea phethe wena phethe into engabe uyayenza yes uyabathanda boyithu but angeke ukusiza ukubathanda boyithu because uyazi ukuthi kumele ukuthi yabo ube wena njengoba usho nawe but now you have a chance yokuthi uchoose ukuthi ubani umuntu okahle omthandayo yabo because mayesho ukuthi uyakunika i-chance ukuthi choose naye bese if uthi naye uzokuthatha so wena awuzazi bese uzofunana thina sakubonisa bese hambe ekhaya or relax khohlwa umjolo uzame ukufuna umsebenzi sathi uJanuary mhlawumbe if yesipana or wenze angazi ube busy nga something ujime mhlawumbe yabo khohlwa nje amantombazana uyithola ukuthi masu right ke ngokuthi uyafuna ukujolo usiyazazi ukuthi ufunani then yabo because nje manje lenzakalayo ube isikhathi salo sisi lo bese uyacula in kade sibale izinto ayifunayo empilweni yabo usufuna ukuthi umuntu athandana naye ube kanje besaphosana kanje of which awuyenzi yonke lento le angibonanga mina from esideni lakho into ade yisho ukuthi ayihlangani into yini ebejenti izohlangana nangi lo sisi naye same thing 11 months wonke Uyayibona into engishoyo ukuthi umnikeze i-idea owaze lapho na ukuthi ayihlangani leyo nto leyo. iyahlangana uyacika wena sifisa uyacika No, it's not that, uyacika amantombazana azokushaya wena asambele no wena mfowethu azokushaya amantombazana lalela mfowethu into ezoyenzakala asikhulume manje ngama out njengamajita akusini mhlawumbe abekho la
yabo mina the way ngicabanga ngakhona akusho indlela ngicabanga ngayo yona right but mina the way ngibuka ngakhona wena ukho ready for a relationship yabo serious. I think mhlawumbe ngoba my sister said back dated whoever that you gonna find if uyabona ukuthi awukho serious naye umtshele ukuthi mfethu let's just vibe yabo mhlawumbe abe aware ukuthi okay usifiso mina akangithandi but mhlawumbe I like his vibe now you like her vibe ungazi umushela ingane abantu isikhathi icabanga ukuthi ingaba ne future now ekubeni wena wazi kahle ukuthi you are not the one for me ngane abantu hlala 11 months ithandana nawe wena kanti wenzani ngapha ubhizo ngabanye abantu no my sister naye wafika ngama good intentions kanti wena you are not loyal uyamchithela uyacheata kahle mfethu you are not ready to be in a relationship. And for isithembu vele isithembu siba khona siyakwazi lokho and isithembu si grand but you communicate indaba yesithembu so that umuntu azoyithathela yena choice ukuthi uyafuna kuba nomuntu ozothi ufuna ukintroduce omunye umuntu along the way ku relationship or not kuba uyena oyithathela isinqumo hayi ukuthi wena umdecidele ekhanda lakho because what you just did here is very wrong. Lelo ngiyalibona iphutha lami. Yeah, and you need to accept it. If but bayakudampa then it's okay because now angithi you were able to keep quiet about communication yokuthi wena ufuna abantu abawu2 so nabo they have a right ukuthi you know what bra it's okay hayi Paul yabo mhlawumbe uzithole nawe ukuthi kahle kahle ufunani and be honest to whoever that you gonna date ube honest umthethe kuse bra mina ngifuna isithembu but okwamanje mhlawumbe ngizoqhubha nawe or mhlawumbe mekuhamba isikhathi ngizo-introduce umuntu whatever just umuntu umnika inhluku ukuthi ayazi usifiso kahle kahle vele isithembu mhlawumbe into vele kayishilo kusukela eqaleni ukuthi into angaba nayo ngiyabamba do I make sense? Sure. Okay, that's good. Yeah, hayi sibonke Khona nifuna ukusho? seko right. Hamba juba bayokucutha phambili. Okay. Nakho. No akunankinga sifisa sihambe thina noma kuzohamba wena njengamanje last make on Akuhambe yena. Khambe yena. Akuhambe wena. Nanokuthi nasifike ndawonye. Hamba. phela sele sihamba so Sihamba sonke. Labo futhi bazosiza ukuthi sithola amasoko eValentine. Ngicabanga. uzocabanga khona la Uzocabanga la. sifisa ungayikhunga Lalela hamba sifisa uthole lampo yethu ficala nje ushiya ngithula. Hambe endlini uyocabanga. Ayangikholwa shem. Uyakwenye intombini ngobhekele cause uqhamuke ngapha phela. Ule usayoshela omunye Ufuna ukujika kanje. Sorry bafo. Ne? Bafo, nxese. Awuncengi nokuncenga cha ngithatha kancane shem. Xolisa bandla. Akasaxolisi lokho ngiyaqala ukuhlangana nomfana onje. Hawu mayi no kulungile ukuhamba ukubona boss sibami sifunda ngendlela everyday siyafunda we don't lose but we learn. yeah. Ne Sorry Nkosi yami na amahage enduduzo Ngeseni la Nkosi yami haka ngaphambili ni nange Valentine no acabange lamahagi ne boy haka ngaphambili baba Indaba ngabisemuva nomeceleni. Yeheni ngizele ukuthi yabona ihleke niphume Nikhululeke, yeah, nihile. So otherwise nithatha isinqumo esi right. Yes. We are proud, yeah. Yes, ngeValentine even if ishaya ni single akunankinga. Yeah. Thina ngeValentine sobe sihamba sinika abantu abasingle Ma-flowers. imbali uthando. Yebo. Wenize nakumina. Nanokuthi iValentine bathini usuku loyithandana noma usuku lothando. Usuku lothando. Usuku lothando. Lothando. Hayi loyithandana. Yes. So which means you can love yourself more. Yes. Even more. If I own a partner, just love yourself more, man. Probably buy Yeah, well, presents for myself. Exactly. Take Appreciate myself yourself. out, you know. Exactly. Yeah, could work with Uyibhalele that. ingoma. Uyibhalele ingoma. Yabo, uyiphole. Yeah. Because vele more than anything, you need to love yourself more than anything. Before uthanda omunye umuntu, you need to make sure that you love yourself. That's why uma ukuthi awuna umuntu ngeValentine, make sure ukuthi uyaziphampa wena, uyithengela ama gifts, uyipholele, uyithande. Yes. Yangibamba if unomuntu ke and then obviously nganza something ukukhombisa ukuthi niyathandana. Hayi khona kuzoba nzima shem. Ne. Hawu. Bese Hayi. ngifika ngani mhlawumbe ngifind out maybe ngo-May. After. Yabo at least flowers and all of that but it's cool. But Yeah. it's good, yeah. cool. Sesivala mhlawumbe ngicela nje kube yibona abavala ishow. Abasivalela ishow ne. Okay. Mhlawumbe yini ongayitshela intombazane
ekhaya sesivale show njengomuntu oyi-artist vele uyacula showcase nokubuye uyabo sizingane encane ngiyabuza into ongayitshela umuntu osekhaya enye intombazane esekhaya mhlawumbe abayichithelayo or mhlawumbe umuntu osola umuntu wakhe yabo because bakhona abantu abathandana nabantu kodwa nje lokuthi yazi ngiyamsola abanye basifonela besitshela sicela ngizongisiza ngalana umuntu wami ngiyamsola yabo umuntu kanjalo yinto ongamtshela yona ngoba kuza neValentine nje. Yeah, it's so sad that I have to be on these shoes, but I guess sonke siyayithola sesila, you understand? Ma umuntu kumele uyithande yabo. It's okay to try. I think there's nothing wrong with trying and giving chances, but if you see that you are being used or appreciate, you must always choose yourself. Ubakade nalabafana screw hey kade abafana abancane, stay away from them. At least umuntu mawuhlangana naye, I think my mistake was sikale kwa umjolo nje, at least maybe if nami ngangiclear ukuthi I want this, I want that, you know, maybe things would be different, you know, maybe he would have njengoba besho ukuthi isithembu into ayifuna yayifisayo. Maybe I also didn't communicate properly, I don't know. But ukuyithanda kubalekile guys. Okay. No, siyabonga my sister. So njengamanje wena usingle, are you looking or you want to stay single for now? Yeah, I'm single and not mingling anytime. Anytime. My sister? Ay mina ngathi guys nizithande nihlale lithemba igut feeling yakutshela iqiniso. Ungayitshela ukuthi umuntu okhiya cheater. Abanye abantu my sister balokhu umuntu uyasho ngiyamthanda uthola omunye mhlawumbe njengomjida mhlawumbe imeli yakhe sehambe yamitha ngaphandle or ayilalanga endlini but uzokuthetha uyakuthanda manje akazi njani ucela advice yini ngam-advise ngayo lo muntu Umuntu onjani? Umuntu akho uyamchithela but still usakhona or mhlawumbe uyamsola kodwa manje kodwa futhi uyasifonela mina noMusa eDweza TV ucela iadvice usima advice usenze njani umuntu wami ngiyamsola weekend akabuyanga endlini or something or umethi uzenengane ezale ngaphansi sesishadile for 5 years yini into ongayisho ongayitshela lo muntu lo ecela iadvice akazi usenze njani uyamthanda lokho uyamthanda kodwa bayamfebele kodwa uyamthanda Hayi akusithando lolo. Yini wena Kwamele yena lo muntu aqala ukuyithanda yena before athi uthanda omunye umuntu. Okay. Yes. Akahlale phansi acabangisise kahle ukuthi why emthanda lo muntu even if asamshithela ngaphandle. Okay. Yabo? So akazithande yena kuqala before athi ayi ngithanda lo muntu kanje so. Okay. Yeah, thank you. Okay. So njengamanje wena from now on are you single or are you yes you single manje are you looking or maybe you want to stay single? I want to stay single. Okay. Ke ngithi ukuyibhekisisa nami ukuthi ngifunani. Okay, siyabonga. No Phinda ngicabanga singasathatha sisekhaya nabantu abasingle nathi sisingle ama single sabe siyosinga take us home. Hey Langanomzuzu, welcome to Dweza TV, another episode of Young Cholela Mdanam, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, siyanidumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDweza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Sikuzona. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyazi.